Hayi ngibuyile. Sawubona Bhuthemba. Yazi ndoda la nginenkinga ndoda. And sekusele kancane mfethu ngiyahamba mina emhlabeni. Angiboni ngisazosizakala. Lalela ke ndoda. Lento yokuthanda amantombazane iyona engibekela ngikhona manje. So bekunentombi ebikade isebenza esaluni. Ekahle kahle ibisebenza esaluni and leyo saluni kweyakhe. Lo ntombazane bekuyangaphandle. Ibishadile. Inhle mfowethu i-Nigerian yangaphandle. So mina bengade ngigunda kuleyo saluni, ngigunda abantu kuleyo saluni iseGoli. Mfowethu kumanje ngisekhaya eMsinga. Ngicabanga ukuthi uma ukuthi izophela lenyanga ngiphila mfowethu kuyobe inhlanhla enkulu kakhulu. Lalela ke mfowethu why ngisho njalo. Le ntombazane le ngishadile. Ishade no yaseNigeria, ishade nelinye iNigeria. So ingakuvezi lokho Bhuthemba ukuthi ishadile. Lokho ikuveza senyagula njengoba ngigula manje. Mfowethu ngigcine sesijola nayo but isifihla sibafihlela abasebenzi because ngangifuna ukubalekela ukukhokha indaba ze-rent because ngangikhokha ngoba ngibhadala i-rent la. So ngathi ongcona ke ngibamba umnikazi wesitoro wesaluni. Bhuthemba salala nalo sisi sesijola. Uma sesilalile Bhuthemba kwaphela 2 days waqala umchamo waphuma kanzima mangichama. Nginganothisi uma ngabe ungakazi ugule ngezifo zocansi uyaphuza ukunothisa ukuthi uyagula. Asakebekeza ababamba bayazi. Bhuthemba lo sisi lo ngosuku lesithathu uma ngichama kuphuma igazi Bhuthemba. Hayi ngiye ekliniki bengaboni lutho. Uma ngibuya nje ekliniki kuvuvukala izigaqa Bhuthemba, ama-testes. Hayi balela ngesilungu le ndoda. Zivuvukale zibe enkulu Bhuthemba, look like zibe nganga ithanga, if uyalazi ithanga lelikhiwe ensimini ngosuku, and zivuvukala nje azikakabi buhlungu. Ngitshela indoda engangihlala naye hostel because bengihlala ehostel. Isho le ndoda uthi uma ngingasile ilumbo leli ngiyakutshela mfowethu kuzofanele siphuthume enyangeni. Saphuthuma ke enyangeni mfowethu. Masifika enyangeni ifikisha inyanga ukuthi ilumbo leli mfowethu kuzofanele uthole usisi olale naye, and ngokuphuthuma ngokuphazima kwehlo sokwazi ukuthi sifake lo muthi lo kulowo mchamo loyo usheshe uphuze kuzoma inhlungu bese siyaqala seyikhama lento lena izobe sikwazi ukuthi uyalapheka lapho. Ngesimo sokuthi ke Bhuthemba ke ngaleso sikhathi ila kwakade kudlange khona ilento kaphakela umthakathi nongizwe wabe sihamba kusisi wabuyela ngakubo. And ngosuku engangithi ngiyangalo esaluni ngafica ivaliwe. So ngesimo sokuthi sasifihla sasijola uma ngabe sibonana kuphela, sasingafonelani ngoba wayehlala nomnyeni wakhe endlini. So eyingekho indlela yokumthola ngesimo, kodwa ke yayikhona inamba yakhe khona esaluni eminyango. So ngangithatha inamba ngamfonela wasengitshela ukuthi umnyeni wakhe uvele wathi ababuyele ngakubo. So isaluni sebeyidayisile kuzongena umuntu omusha manje. Senginenyanga yonke njalo ngingayi emsebenzini ngiyagula phela manje. Mfowethu. Ndoda. Ngabe sengimtshela usisi ukuthi ngiyagula manje mfethu. Wathi usisi ayikho na into angayenza. Ubengazi ukuthi ucushiwe. Uyaxolisa futhi nokuthi engangitshela ukuthi ubeshadile. Mhlambe ngaba sifikanga kuloko kulala. Ndoda. Ayakhulu usuku nosuku. Manje asehlala ebuhlungu kakhulu, abuhlungu ke manje. Ngazathi khona nje umuntu owagwaza ngommese every day. Bhuthemba hlonipha abafazi babantu. Manje sengazathi yimi ke manje ke lo mfowethu uthi hlonipha abafazi babantu Bhuthemba. But ke nje anyway yimi ngibuyile. Ngiyabingelela enganzakwethu, ngicela uma uqala ungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button le channel yethu uMkhosi 2. Nganzakwethu lana-ke
Indaba-ke le eshaqise abaningi owesilisa ukhala ngomuntu wokufika abethandana naye. Mina-ke nawe nganzakwethu-ke asihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wenithini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangane kwividiyo elandela. Danko, bye.